Hayi maningi kakhulu lama-hour, hayi bengithi ngikhona nami ngiyazazi ngesisu sami, hayi ngeke ngadela ngaphela inkani. Hayi nenza kakhulu kusuka ngo-6 kuya ku-10 4:25, hayi ngeke. Kukhona konke okufunayo la, uyazi khona iy'ndawo zama-starter nje kuthiwa qala ndlalela bekelela usazodla khululeka isikhathi esiningi. Uthi mawusuka lapho kube khona iy'ndawo nje zasemanzini, iy'nhlanzi mawuthanda ukwasemanzini kukhona nakho futhi uyayikhethela ukuthi ufuna okungaki, bakwenzele bakuhlohlozisele uhambe uyohlala phansi udle. Kube khona ushisa nyama-ke nje, imbengo, amasoseji, hhayi ngeke bafowethu. Ufika vele la kwi-dessert umkhaba vele usuqinile, vele usudonsa kanzima, uyabona ukuthi ayisekho lento yami kuvele ngigoduke. Umuntu ugoduke kungashayi nano-10 mhlambe past 9, hayi ngeke benza kakhulu. Ice cream bese okugcina sengihamba, bye bye.